Ngibingelele embukele indaba EMSWANENI.1KZNTV osifundele uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osokwini lanamuhla. Abasempolo Basengcupheni yokumuka nomfula owasemfolozi Ubhonge eMswaneni kusizwe abakhahlanyezwe izikhukhula. Sikwamukele embukele indaba EMSWANENI.1KZNTV. Amalungu omphakathi wasempolo Abasepinetown kuward 15 ngaphansi komkhandlu iTheku asenxusa uhulumeni ukuthi angenelele ngokusheshsha ukwenza imizamo esikhashana ukulungisa ibhlokho lisemfuleni umhlathuzana elwele odato uma beya esikoleni kanye nabasebenzi. Ithimba livakashele kule ndawo ngovivi namuhla ngenhloso ukubona umzima lomphakathi obhekene nabo uma bewela lomfula emva kokuvuleka komfula omusha nemfucuza yamboza ibridge edala kwahlukana phakathi. Ikhathi zasekuseni njengoba kuyihora lesikhombisa la khona abafundi nabasebenzi besuke baye emsebenzini. Semfuleni umhlathuzana osempola. Lo mfula ngokuchazwa kwamalungu omphakathi. Kade kuyibridge ngala ebekade luwelisa abafundi nabasebenzi umfula uhamba ngakulona leli side. Okuthe ngekhathi zezikhukhula waqala lo ongala kuleli side ngokomphakathi. Uthi kusho emehlweni kwakho konke lokho isihlabathi esigcwele yonke le ndawo nakulona leli cala nakhona bathi kusho okufika kudide kakhulu nokukhathaza wona umphakathi imfucuza ebisuka ngakuyona le ndawo ngaphezulu okuyiyona efike yabambelela kulona leli bridge njengoba kwalona lingasabonakali ilibambekile. Umphakathi ucela ukuthi noma uyafisa ukuthi kube khona usizo olutholayo malana nokuthi kususwe yona lemfucuzo ngoba uyakholelwa ukuthi kunabantu abangakatholakala namanje abamuka ukusuka ngala ngaphezulu nabakholwa ukuthi okungenzeka ukuthi lesihlabathi esigugulekile sayisafika kuyona le ndawo bakhona ngaphansi nakuyona lemfucuzo. Sinamalungu omphakathi aphinde abe ngabazali njengoba ukwela kwalomfula ngale kwehlathi kunesikole iMaran Hill kophinde kube neJubilee kanjalo nesibedlela iSt Mary's kanjalo namafem njengoba kade sifika ekseni bekubonakala abasebenzi bewela nabo beya emsebenzini. Sizobengelela usisi la uzosichazela mayelana nesimo nje ababhekane naso ukade kuqala wona lomkhuba njengoba mawubheka ngendlela abaxoxa ngayo bathi ezinye zezinto la zintsha kubona kabazazi ukuthi zenzakale kanjani. My sister siyakubingelela sikwamukele sichazele bekade kuyindawo kanjani le njengoba sinithola nsesimini esikanje sokuthi niphile ngokuwelisa izingane ekseni nantambama mangabe ziyesikoleni. Ngiyabonga sisi le ndawo indawo enhle kakhulu indawo eright kakhulu ngoba inamafemu inezikole eduze even umuntu oyePinetown uyakwazi ukuwalka esebenzisa le ndlela so ibindlela nje eright enebridge elikhonkiwe kukwazi ukuweleka ngeenyawo bese beyanyuka nje banyukele esibedlela nasi isibedlela la eduze nezikole ezu2 lesesinye isikole siqala ku grade R bekuphoqa ukuthi abatwana la umzali kumele avuke ekseni azombeletha after imvula ngoba ibridge livele lasala phakathi nendawo umfula wadivideka kabili wahamba ngala nangala yasiyaphela ke indlela yokuwela. Siswami nawe ngikubonile udonsa udado wakho eyakhona esikoleni njengabazali engicabanga ukuthi abanye bayasebenza abanye kunezinto zabe envele nimatasa ngazo kuniphazamisa kangakanani ukuthi njalo ekseni niyavuka kumele nizonakekela ingane zeni niwelisa la. Kusiphazamisa kakhulu sisi ngoba uthola ukuthi kwesinye isikhathi unendlela befuna kuyihambe kodwa ngeke uzuqale ngendlela ngoba phela ingane kumele uzoyiwelisa la. Ezinye ingane zincane kakhulu zifunda grade R ayikwazi ukuwela kahle la eblohweni ziyawo manje kasiphoqa ukuthi nje njalo siba lokhu sibahlanga sibaphelezele nantambama futhi siphinde sibahlangabeze ngoba kunzima ngempela kuwele kahle. Iziphi lezi zinto enifisa ukuthi nisizakale ngazo ngoba ibridge lisakhona liyabonakala but la nakhe ngeengodo. Uma nje mhlambe singasizakala sisakhelwe ibridge noma ke mhlambe kuxhunywe kulona leli khona angazi ngenzeka kanjani kodwa kube ukuthi libe njengasekuqaleni sikwazi ukuthi ingane ziwele kahle ngabe kusaba khona ukuthi kwaphelezelana kube safe ngoba njengamanje akukho vele safe le ndlela esiwela kuyona manje. Siyabonga. Yabonga kakhulu.
iwona kamalungu omphakathi njengoba uyizwele iwona impilo aseyiphila ngokuthi njalo ekseni kumele aphelezele izingane ukuze izokwazi ukuwela la. Zincaneke lezi izingane khona nezifunda o grade R o grade 1 njengoba kuzona lezi izikole ezikhona la ngaphesheya kwa Umfula kukhona izikole zamabanga aphansi nesamabanga aphezulu. Izolo nje njengoba kade kuLwesine bengine team yamasosha njengoba edeployiwe sazi from national athi thina sila khansela ngoba usicelile ukuthi sizolekelela sikhona futhi 24 hours. Inkinga esinayo ukuthola imshini. Mesikhuluma ngemshini sikhuluma ngama-excavator, sikhuluma ngama-TLB, sikhuluma ngogandaganda eyuthi sikwazi siqale silungise ibridge. Masingathola imshini mukhulu u3 days. Yilona ke leli bridge umphakathi wona osuze uwenza imizamo yokuthi uhlanganise izingodo namaplangwe ukuze kuzokwazi ukuthi kuhambeke njengoba ubona bafowethu beya emsebenzini njengoba ngale kunezimboni khona ngale eMarine Hill kuphinde kube khona naso isibhedlela. Impilo ke phela abantu abafundi amanzi la kunesihlabathi futhi la ngaphansi namatshe ukuyikona okugcine kwenza ukuthi kusize wona umphakathi ukwazi ukubalansisa zona lezi zingodo. Ngutebokhosibisi eMpola. Amakhansela omkhandlu kamasipala Umfolozi enyakatho nelikaMthaniya Ubhonge eMswaneni emndenini wekhansela uJethros Ngema kanye nalowo obengusomlomo ngaphambilini uDani Mfusi abadlule emhlabeni ngokulandelana kulo leli sonto. Umeya wamasipala uXolani Bhengu uthi balahlekelwe kakhulu ngokushona kwakhansela uNgema ngoba ubengumuntu okhuthele ekusebenzela umphakathi njengoba eshiya sesiqalile inhlelo zokufaka kwamanzi nokulungiswa komgwaqo ewadini yakhe. Amakhansela omkhandlu kamasipala Umfolozi enyakatho nelikaMthaniya aphume wonke ukuyobhonga emndenini wakaNgema nokumndeni wekhansela uJethro Ngema nobuyikhansela kulo masipala ndokade sebenzela kulo masipala ngaphansi kweward 3. Ukhansela uJethro Ngema bamchaze njengomuntu obeyikhandla nobewuthanda umsebenzi wakhe njengoba ke ukushona kwakhe bekuchaze ngokuthi ukulahlekelwa kakhulu njengoba keshiye eyinezinhlelo zokuthi kuyafaka amanzi kanye nogesi kule ndawo. Sizela emndenini wakwaNgema emveni kokuba sithole indaba ayishaqisayo ukuthi uza kwethu ushile emhlabeni. Yebo ke besazi ukuthi bekukhona ukungaphatheki kahle kodwa ke besingalindele ukuthi sekungaba ukuthi ngempela sekungaze kuze kumthathe ngalendlela. So ke sizelana ke somasipala waseMfolozi ukuzobhonga eMswaneni. Kuza kwethu sizodlulisa ukulila nekududuza umndeni ngoba phela ubaba uMadlokovu bengesayena nje ubaba wakwaNgema kepha bese umndeni nomasipala waseMfolozi aphinde futhi abesisebenzi somphakathi eward 3 abesisebenzi sesizwe ngaphansi kwamasipala waseMfolozi. Ngakho ke somkhandlu waseMfolozi silimele kakhulu ngoba ubaba uMadlokovu isikhashana esincane nje efikele kumasipala amagalelo akhe bese siqalile ukuwabona nemisebenzi yakhe bese siqalile ukuyibona seqalile ukuyenza la eward 3. Akugcinike lapho lamakhansela besedlulile emndenini walowo babungesomlomo wangaphambilini ubaba uDani Mfusi naye kodlulile emhlabeni emva kokudlula nje isikhashana. Ukulahlekelwa kwalaba ke lo masipala ke uqhameke enkulu intwala njengoba ke laba abantu bekuba abantu bebewuthanda umphakathi futhi bewusebenzela ngokusikhandla. Into ayakhala ngayo ekhala ngendaba yabantu indaba yamanzi ngempela ke bese uqalile umsebenzi wakhe usubonakala wakhala nangemgwaqo njengoba ushiya nje uhlelo luyaqhubeka lokuthi kulungiswe imigwaqo lana eward 3. Ngakho ke besizodlulisa nje ukuphatheka kabi nokuzoduduza umndeni walapha koDlokovu. Sithe siqeda ukuzwa indaba zikababa uMadlokovu and then sasesithola ukuthi futhi umhlonishwa uformer speaker ubaba uDuncan Umfusi naye ushile emhlabeni. So ke nakho lokho kusishaqisile ngoba bekusomlomo wethu lona bekade esiphethe kule term le edlule. Ngakho ke indaba ezingezinhle nakhona sithi dudu emndenini wakwaMfusi ukuba beshiwe ubaba ngoba kuhambe inhloko zemizi. Ngakho ke umasipala waseMfolozi yebo bengesewe lona ikhansela njengamanje engesena usomlomo kepha amanye amagalelo akhe asekhona eMfolozi. Inhlelo zokufihla kuBaba uJethro Ngema obeyikhansela la kuward 3 kubungcwabo ukubikwa ukuthi uzoba ngesonto ekhaya inkonzo izoqala ngo9 ekseni.
Silimela kakhulu ke ngalendoda ngoba ibiyingxenye yomndeni esebenza ngendlela emangalisayo emndenini. Odadewethu nje balimele mabe kwenzeka into akekho bengakhethi ukuthi uzalwa imuphi umama. Umncwabo wakhe uzoba ngesonto ngokujwayelekile njengoba sebesho ikhulu zikahulumeni ukuthi ngo7 sobe sesiphumile zobe isuka imoto ezisa la sesimhlanga ezizobe zemhlangabezile zimngenisa la. Lesgezi indaba ze1KZNTV mina ngingusamkeliswe Nqulunga bika ngwambo nambi. Usomlomo weshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal uNontembeko Boys uhambe emazweni kaNdunankulu ngokuthi kusheshiswe ukwakhiwa kwesizinda sebhilidi lamahhovisi ahulumeni okubalwa kuwo nesishamthetho. UBoys ukusho lokhu ngesikhathi ethula isabelo mali sehhovisi lakhe kanti uphinde waveza ukuthi ngenxa yokwehliswa imali yalonyaka 22-23 ishamthetho angeke sizivale isikhala esikhona zezisebenzi ezenza ucwaningo. Usomlomo weshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal uNontembeko Boys uyachaza ukuthi yize esiyabile imali ihhovisi lakhe kepha ke izikhala zezisebenzi ezinqala angeke zikwazi ukuthi zivaleke. Amalungu eshaya umthetho uqobo lwawo aye awenze umsebenzi wabo awenze kakuhle awenzisise kodwa nalabo abakhona bayisupport yamakomiti bayakwazi ukwenza baze badlulele omnithola ukuthi ubekele kwekomiti kodwa usesebenza kwelinye. UBoys uyachaza ukuthi ke yize ke eyeseka ke isiphakamiso sikaNdunankulu sokuthi kwakhiwe isizinda samahhovisi kahulumeni kepha ke okumkhathaza kakhulu yena ibhilidi leshamthetho leli esikhulu njengamanje elidinga ke ukuthi lilungiswe njalo. Lezi zinto esihleli phansi kwazo ezamafa ziyalungiswa umzwile abahlonitshwa besithi zehlala zilungiswa njengamanje kulungiswa lapha kwiChamber. Obongafika ngo2014 la isishaya umthetho asikho isabelo zimali singabi nayo into yokulungiswa komnyonyaka sakhe sadinga u19 million kusekhona umhlonitshi uJohnson sangakwazi ukufikelela kuona esinikezwe ngutreasury kufanele sithathe izimalini zesishaya umthetho. Amaqembu aphikisayo akhona la KwaZulu-Natal aphakamisile ke ukuthi ke ayazeseka izabelo mali zemnyango wahulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal kanti ke abeke kanje. We support the budget as a whole, but there are two particular areas that were a concern for us. One was a vote under education, which deals with maintenance and infrastructure of schools. And we believe that the budget allocated is wholly inadequate. If you look at the damage that some of the schools have had in the previous floods and have yet to be repaired, and if you look at some of the damages that took place during the July unrest, we just feel that there's not enough money and the province is not going to get out of that situation. Yingakho-ke sitheke socela ukuthi yonke imali kuyo yonke iminyango ayenze lokhu okuthiwa izokwenza. Asizukulinda-ke ukuthi sethemba ukuthi bazokwenza njengoba beshilo ngoba sikhona isilimo umuntu uma esemandleni ukuthi imali uma eseyibona iphambi kwakhe ingenzi lokhu athe izokwenza ngaso sonke isikhathi emazingeni amakomiti kuma-portfolio sizobe siyilandela imbiko ukuqinisekisa ukuthi abantu bakithi bayasizakala. Njenge-NFP sikushayela izandla kakhulu ukuthi eminyakeni ewu9 eyedlule beqala ukuthi isishamthetho esihleli njengamanje kulonyaka zimali odlule sithole umbiko womcwaningi mabhuku ohlanzekileyo ongenacopho. So lokho sikushayela izandla kakhulu ngoba nakuba sikhala ngokusetshenziswa kwezimali kodwa esikubheke kakhulu njengeqembu eliphikisayo ukuthi aziye la ezidirectwe khona imali zisebenze ngendlela zingabikho ezikhwabaniswayo. Zonke ke izabelo mali zemnyango kwahulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal okubalwa ke naso ke esehhovisi lika somlomo weshamthetho uNontembeko Boys ziphothulwe ke namhlanje khona la eshamthetho sesifundazwe saKwaZulu-Natal. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgongondlovu. Mbukela sithi shelele esitolo siyabuya. Siphinde sikwamukele mbukele indaba eNZWANENI.1KZNTV osifundele uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osukwini lanamuhla.
Abasempola basengcupheni yokumuka nomfula owasemfolozi Ubhonge eMswaneni kusizwe abakhahlanyezwe izikhukhula. Ubuholi be-ANC kulesifundazwe sebeveze ukuthi konke sekumngomumo mayelana nokuhlala kwenkomfa yokukhetha ubuholi besifunda iMusadladla ngempela sonto njengoba namhlanje kuqalile uhlelo lokubhalisa kwamagama ezithunywa. Kule nkomfa kuvela igama likaMduduzi Mhlongo ofuna ukubuya kwesikhundla sikasihlalo encintisana noThembeka Mchunu ongunkosikazi kaSenzo Mchunu ongungqongqoshe umnyango wezamanzi aphinde aziwe ngokweseka uhlangothi oluhambisana nomengameli uCyril Ramaphosa. Kuzophela lempela sonto sekucacile ngobuholi obusha obuzohola iANC kwisifunda iMusadladla okudabuka khona oyengumengameli uJacob Zuma uSenzo Mchunu oseke waba ngusihlalo weANC esifundazweni kwaZulu-Natal kanye nabanye. iMusadladla ihlanganisa izindawo ezifana neMelmoth, iShowe, iMpangeni kanye nezinye. Kule nkomfa kubheke kakhulu isikhundla sikasihlalo njengoba siphakathi kaMdumhlongo obekade engumeya waseMhlathuze noThembeka Mchunu. Ohlangothini likaMhlongo kuvela negama laloyo owabe ngumholi weANC Youth League kulesi sifunda uNathi Xulu yena ofuna ukuba unobhala, kanti kuMchunu kuvela igama likaTholi Gwala njengosekela sihlalo uLindo Phungula kwesikamgcinizimali. Okhulumeli ANC kwaZulu-Natal uthi banxusa ukuthula kule nkomfa. I-conference yaqala kusasa eMedmekar. Ama-delegate aseregistile esikhuluma ya-register ngenamhlanje. Wonke amagatsha akwazile ukuhlala isibalo esanele konke kuhamba kahle, siyathemba nenqungo ziqhubeka kahle futhi ibe nokuthula ifike ekugcineni. Ebuholini bangaphambilini uThembeka Mchunu ubengisekela sihlalo kaMdumhlongo njengoba kule nkomfa bazobe bencintisana kwisikhundla esisodwa, kanti elinye lamaphephandaba elibhalwa ngolimi lwesiNgisi kuleli sonto luveza ukuthi ngase kuqhamuka igama elisha kwelikaSihlalo ohlangothini likaMhlongo. Kuteboho Sibisi eThekwini. Kuqhuquzelwa bezenkolo ngokuthi basukume mangenelele ekuqhubeni izinhlelo zokusiza imiphakathi engazitholi isihlobo zayo ezamuke nezikhukhula ngenyanga edlule. Lokhu kuqhame ngesikhathi ibandla St Wendelins kwaSanti ngasePinetown libe nenkonzo yokukhulekela imindeni kanye nokunikela ngokudla nomfaniswano wabafundi. Ukubambisana nomkhuleko yikona okuqhame kakhulu ngesikhathi kubanjwe umkhuleko ebandleni iSt Wendelins Parish ukududuza imindeni ethintekile ngesikhathi zesikhukhula njengoba kuyimanje kunemindeni ingakazitholi izihlobo zayo. Umholi waleli bandla uthi bazokwenza inkonzo yesikhumbuzo ukukhumbula imindeni ethintekile izihlobo zabo, kanti futhi kukhona futhi enye inkonzo ngaphezulu kwale esihlelile esophinda futhi sikhumbule bonke labo lahlekelwa izimpilo zabo ngalesikhathi. Uma ungena la ngasasonto khona isiphambano esilaphana phambili. Lesa siphambano samisa ngicabanga ukuthi kwabakhona isishingishane sabakhona ngo1939. So namanje na sihlosa kuleso sishingishane kwabakhona imindeni eminingi yalahlekelwa izihlobo zabo. Kanjalo ke namanje sihlosa ukuthi sibe nenkonzo futhi enkulu la sobeka khona into eba isikhumbuziso ngento eyake yenzeka la endaweni yethu yakwaSanti. Abaqhasi okuyinkampani yezimoto iRenault abanikele ngamaphasela okudla nomfaniswano kubafundi bathi kuningi abasazokwenzela umphakathi. Phinde futhi siyobuza emphakathini ukuthi iziphi ikole ezidinga usizo, ezidinga utho. Kwezinye indawo uzothola ukuthi kukhona amadrum la khona amanzi ekade khona amukile. Siyahamba khona siyowafaka. Uthola ukuthi kukhona izingane ezingena uniform sihambe siyoziletha. So ingakho ke thina sibone ukuthi usizo esingathi siza nalo lilapho yilo lolo esina. Owadilikelwa yindlu uthi sisanzima isimo ababhekene naso. Siyabonga nje kakhulu ngalolu namhlanje silithola sila kwaSanti ngoba nezingane ezowathola ama uniform kade ingasenawo ama uniform silosibatanisa, kodwa ke siyabonga ngosuku namhlanje sibonga nje ukuthi nifikile. Lolu sizo luzokwazi ukusixhasa kakhulu ngoba kuningi okwasilahlekela nathi ngene imvula wanetha nengubo sathatha satshinga eminyango singasenanto zokugqoka kakhulukazi izingane. Nguteboho Sibisi ngibika ngikwaSanti ngasePinetown.
Usemningi umsebenzi okumele wenziwe ukuvuselela ezokuvakasha edolobheni uMgungundlovu. Leli dolobha libhekene nezingqinamba eziningi, imigwaqo namabhilidi akukho esimeni esiculusayo nesingaheha izivakashi. Kanti nezinga labantu abahlala emgwaqweni liphezulu kanjalo nelobugebengu. Lokhu kungokunye okuzwakala ngesikhathi uMasipala uMsunduzi unomhlangano nenhlangano ezokuvakasha eMgungundlovu. Ezokuvakasha eMgungundlovu zintwela ezansi njengoba idolobha lihaqwe izingqinamba ezahlukene. Imeya kulomasipala uMzimkhulu uThebola uhlangane nosomabhizinisi okuzobhunga kabanzi. Uthe isiqiwi esilawula umasipala iBeasley Nature Reserve sizovuka. Siphezuke komsebenzi wokuvuselela iyabiwa njengamanje ngokubambisana noKZN Wildlife, of course isiqiwe sethu. Kodwa ngokubambisana nalabo abama-specialist laphana sofaka uhlobo locingo olufanele bese senza ukuthi kwazi ukuthi-ke kube enye indawo ongayivakashela uma ufika edolobheni lethu. Usihlalo wehhovisi lezokuvakasha eMsunduzi uLwazi Ntsele uthe bagxile kakhulu ukuthuthukisa ezokuvakasha zasemalokishini ikakhulukazi. Siphinde sibeke nezinhlelo lapho sixwayisa khona ama-tourist ukuthi iziphi izinto angazenza ukuze aphephe maye khona la efikile ePietermaritzburg. Kepha-ke kodwa-ke enye yezinto ukuthi sisebenzisana kakhulu nohlaka esilibiza nge-Midlands Community Tourism Forum la sisebenza khona eziwonke ama-Community Tourism Forum aseMgungundlovu ukuthi sicebisane sishintshisane ngama-best practices ukuthi waphephisa kanjani ama-tourists. Kanti amalungu omphakathi kanye nosomabhizinisi baphawulile kabanzi. Asikhululekile neze futhi asikho happy ngendlela okwenzeka ngayo. Yabona kuma ngabe singahamba nawe mhlambe sengale ngasendaweni zethu siqhamuka kuzona ikakhulukazi kompumuza kanjalo. Kuningi kakhulu ongakubona lapho okwenzakalayo okugxivaza intshisekelo nephupho lokuthi silethe siheha abavakashi ukuthi bezolala endaweni zethu. Kuyasitimaza kakhulu ngoba kuqala bebefinyelela beze kuthina noma makuma nama-events amakhulu bebeza bathenge basixhase kakhulu. Kodwa ngesimo se-COVID ke kwanqamuka-ke. Kodwa nje kumnandi kakhulu ama-orders nawo maningi siyenza abantu bese beyeza senza ama-appointment bese bezothatha into zabo abazi-odile. Osomabhizinisi banxuse umasipala ukuthi uphonse imali kwezokuvakasha zedolobha. Ayanda Dube wesindaba ze1KZNTV ngibika ngisemgungundlovu. Mbukele ke sithi ishelele ezitolo siyabuya. Siphinde sikwamukele mbukele indaba EMSWANENI.1KZNTV osifundele uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osokwini lanamuhla. Abasempola Basengcupheni yokumuka nomfula owasemfolozi Ubhonge eMswaneni kusizwe abakhahlanyezwe izikhukhula. Mbukele ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi libiza 16.04 cent maqhathaniswa ne-dollar semelika, libo 16.67 cent maqhathaniswa ne-euro, libo 19.58 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani, kanti igolide lona libiza 1,823 US dollars 22 cent i-ounce, kutsho lwengahloziwe ubu 107 US dollars 45 cent umphongolo. Mbukele ke sibheke engosini yezemidlalo. Abadlali beSwallows FC sebeveza ukuthi bazodlalela ukufa nokuphila ukuzama ukulwela ukuthi leli iqembu lingagawulwa yizembe njengoba lisengozini ukuthi lidliwe yizembe kwi-DStv Premiership. Lokhu kuza ngemuva kuba leli iqembu kuvela ukuthi linenkinga yezimali nokuholela ukuthina abadlali bangakhokhelwa imali yabo ingxenye yomholo wabo. Leli qembu lihle endaweni ye-15 kulog ye-DStv Premiership. Mbukele ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Siyakuqala mbukele bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.